Efika namarobot one ematshaweni singehla. Lo one ngithi 100 rand usink. Ngijake usithi ukuthi ngimala ngivula lesivalo ngaphandle. Ukuthi lethi ngingahamba usidu. Ngimgige lo try. Mayibhema kubo ishot matshawe. Awuyibhema. Awuyibhema semntana. Langake sprint. Shot. Ngifuna straight la ukuthi naye uma beyasera ngagijimisa ngene last Bese lokho bengeke naso. Elimine labe ngithe khona ngisukumile ngahlaza noma bayisihanda bese 3 shaya standing shaya overload Awushaya overload. hayi Christmas baba ngikhubuke ethandwa fethandwa ngithola lo sikolo wampumi yabo zela buya khona wama labo issues bakhe ngilo mpumi nochelo amashaya lo slender bathe wana kulo ntshona amashaya nalokuya ngisakukhumbula ngabamba inkulu pheze ama-blacks angena ama-blackberry camp Ebabe, so ubona Shabisi. Awucosa itshe kancane bro, amsemayi kahle. Space. Ngoba sithi, Okay. yabonga le. Hamba kanjani? Yabo watholakala ku-6 ngibona akushiri bayi-3 pheze kusangena ama-blackberry nama-cave nakumathayi imfeki engawahluthi ulo-3 zangishaye 4 step yabo ethandwa lakha umdavu reda kamdavu egedini ngathi mina ngisasana amafoni mina kuwela ngene eground ithandwayo amabhara ngade avela kuwo at 2 feet ngaya la ihlathini lasegroundini yabo sebehlathi njalo ngala ecathulo yangishaya namabhara yangishaya isikhathi ngishaya ngapharala yathi angishaya ngishiya lapha ngoba lento lamdava nje kushona